Isosayisa uDavide wangabafuna obhala wakhonza uNkulunkulu yena yedwa. Kuthiwa ke umbuso kaJehoshafati waqiniswa wanikezwa amandla ngenxa yokuthi wayekhonza uNkulunkulu yena yedwa. Wahamba ke ngezimiso zikaNkulunkulu. Iqalaphi le ndaba size sifike la kuchapter 20. Indodakazi kaAhabu iganana nendodana kaJehoshafati. U-Israyeli ugana umuntu wakwaJuda. Labantu bobabili bamakhosi baphethe. Kwaphoqa ukuthi abazali kumele bahlangane ngenxa yengane. Makunengxoxo noma kuthiwa abazwani kodwa ingane zibenza bahlangane. Lisekhona abazali. Uma behlangana uAhabu uhlangabeza uJehoshafati. uJehoshafati uvakashele kaAhabu. Uma befika khona bayaxoxa sekufika la ekutheni khona athi uAhabu ngelekelele mnewethu siyohlasela ama-Aramu. Basuka bobabili bayohlasela izwe lase-Aramu. Kanti uyekhohlwa uAhabu uhamba nomuntu obuyelwe uNkulunkulu uJehoshafati. Mabefika ezweni lama-Aramu yafika impi yamudla uAhabu wafela empini. Waphunya kuJehoshafati wabuyela eJerusalem wayohlala kaJuda. Ngesikhathi ehlala kaJuda kanti yabophana impi leya Aramu iyawela izohlasela eJerusalem. Uhlangana uMowabi uyahlangana bonke bathi siyohlasela khona. Nasi igijimi zilethe report. Kosi uJehoshafati usondela isiqubu esikhulu sesingaphesheya komfula. Asikhundleni sokuthi uJehoshafati aphendule la. Kodwa wathatha lento eshiwe lapho ireport wayobuza kumnikazi wereport. Ngoba ezinye izimo ungazifika negijima amareport ungaziphenduli hamba obuza umnikazi wereport. Lasikhona masehlelo okubi indlala isifo kwahlulela siyakuma kuleli ngoba igama lakho likuleli besiyehla usisindise. Wabiza abantu bonke abakwaJuda ake sibambeni umhlangano sizile ukudla. Ukhona impenkulo ezayo ingaphesheya kolwandle. Baphuma bonke abahlangana kwabuza uNkulunkulu siyakwenza njani? Nanku umbuzo la uqala khona. Kanti wena uyena yini uNkulunkulu ezulwini? Awuyena yini umbusi wembuso yonke yabezizwe na? Kwabuza umuntu amaziyo uNkulunkulu kodwa namhlanje uyambuza. Aphinde akuphendule futhi. Athi esandleni sakho ukhona amandla, ukhona igunya, akekho ongamelana nawe. Aphinde abuze umbuzo wesibili. Awukoshanga yini abakhileyo kulelizwe? Wanikeza uAbraham umngane wakho ukuthi alibuse kuze kube phakade naphakade. Aphinde akuphendule asikodwa ngikwaziyo ukuthi bahlala kulo. Bathi babehlala kulo bathi uma sehlelwa okubi indlala isifo nokwahlulela siyakuhlala kuleli ngoba igama lakho likuleli. Lapho kumcimbi wethu namhlanje masehlelo okubi noma ngabe ohlelwa indlala noma ngabe ohlelwa isifo noma ngabe ohlelwa kwahlulela hlala kuleli. Nosibona sihleli ngo2023 ungazi ukuthi saqala nini ukukhona. Akumnandi endleleni sihleli kodwa ngenxa ukuthi le ndlu isekhona. Kade saphuma sishawa ngaphandle sishawe ngaphakathi kodwa still isihlala. Ngoba uthanda noma sehlelwa yini asohlala kuleli ngoba igama lakhe ningaphumi kulendlu bazalwane. Ngabe ngathini ningaphumi kulendlu? Wahlala indoda yase-Uzi yahlala kulendlu. Wathi mangabe uNkulunkulu uJobe emnikeze yonke into wayistebi wa right kodwa ngelanga kwakhe kwafika isigijimi zaze zaba u4.